Ezokuvakasha zingenye yemikhakha eshayeke kakhulu ngenxa ye-COVID-19 kanti njengoba amabhizinisi amaningi kulomkhakha esazama ukuvuka ayithintithe iphathimandla seyixwayise ngokuthi ukulandelwa kwemigomo yikona okumqoka njengoba bengaphezulu kweinkulungwane eyingamashumi abantu abahaqwe leli gciwane kuleli dolobha. We at Cape Town Tourism would like to stress that tourism impacts everyone, from the GM of a hotel to the children of the valet team. And by not playing by the rules, we are putting all their lives at risk in more ways than one. As such, I am appealing to everyone to take this seriously and behave responsibly. IKapa ilona dolobha elihamba phambili kwezokuvakasha kuleli kepha ngemva kwehlandla lesibili lokuqubuka kwe-COVID-19 amabhizinisi izakhamuzi kanye nezivakashi kufanele balandele yonke imigomo. We need to adhere to the COVID-19 protocols. This is no longer an option. We need to do everything we can to keep our visitors safe, our communities safe, our staff safe, our families safe, and our friends safe. Njengoba ingozi kanye nezigameko zokulimala ezibandakanya utshwala zandisa umthwalo ezibhedlela iziphathimandla zesifundazwe seyiqinise isandla ezindaweni zokucima ukoma ezingayilandeli imigomo yokuthengisa utshwala ngendlela ephephile. 51 licenses were suspended, 4 licenses were revoked, and 1 was cancelled. Minister Fritz further welcomes the 113 enforcement operations conducted over the past week, particularly in Khayelitsha. Ibalelwa ezigidini ezingu-2.5 zamarandi imali osekuhlawuliswe ngayo amabhizinisi yangayilandeli imigomo.